Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela, nibingelela uGogo Mahlase lona. Ngithi namhlanje ake ngibuye sibambelele iphupho lokuphupha umuntu osadlule emhlabeni noma umuntu ongasekho emhlabeni. Leli phupho lisuke liveza ukuthi kukhona umyalezo othile azama ukuwudlulisa ovela kwelamathonga uza kuleli labaphilayo. Isikhathi esiningi-ke lo myalezo utholakala ngokuthi sibheke ukuthi lo muntu wenzani ephuphweni. Uma-ke kuwukuthi umphupha lo muntu ekhala, kusuke kubika ukuthi kukhona izenzo ey'thile ozenzayo noma indlela ophila ngayo emlethela usizi nenkathazo. Usuke eveza ukuthi lokhu okwenzayo kumphethe kabi. Uma-ke kuwukuthi umphupha lo muntu ekhihla isililo ehayiza, usuke eveza ukuthi kukhona isimo sengozi ethile noma isifo esithile esifuna ukungena ekhaya azame ukusivika. Uma kuwukuthi umphupha lo muntu ethetha, lokhu kusuke kuveza ukuthi kukhona isimo esithile esimvusela ulaka esenzakalayo ekhaya. Uma-ke kuwukuthi nimphupha lo muntu kuwukuthi uyashalaza, uncisha amehlo, akanikhulumisi, lokhu kusuke kuvezwa isimo sokuthi uguquliwe lo muntu. Kusuke kuveza ukuthi akanibhekile, uguquliwe, akamile kahle esimweni sedlozi, akanayo insingatho phezu kwesimo sekhaya. Uma nimphupha lo muntu ethi ungcolile, ucela nimgeze, kusuke kuvela lana ukuthi impilo ayiphilile ayibanga impilo enhle. Kukhona okuthile ade kwenza esaphila okuwukungcola okumenza ukuthi angakwazi ukuthi ahambe ayohlangana nabanye abesesimweni sobuthongo. Okuwukuthi-ke useyabuya uza le emhlabeni uzocela isimo sokuhlanjululwa ukuze akwazi ukuthi afike phakathi kwabanye naye amukeleke. Uma kuwukuthi umphupha lo muntu ekhala ngokuthi uyagodola ucela ukumbeswa noma uthi unxaniwe noma uthi ulambile, lana-ke usuke eveza isimo sokuthi kukhona imisebenzi ethile adinga ukuthi agcinelwe yona ukuze naye akwazi ukuthi athole indlela yokuthi aphakame aye kwelobabamkhulu kahle ephethe izithebe azidingayo. Siyathokoza-ke nina bantu abadala, sithi sithembe ukuthi kukhona lapho esicacisa khona. Sithi njalo akudede ubumnyama kuze ukukhanya, kukhanye njalo ukukhanya ekujuleni kwemsamo emakhosini.